Hi there, Sanmurani Molweni. Welcome to Faith's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on the same latest kanye nezingane ezisithembu. Uthando nesimbo season 9 uzobuya ngonyaka ozayo ngoJanuary. Ngibona i-comment ebuza ukuthi sibuyile ni-show. Before bebefika la ku-September bani angikho sure ukuthi beku-September bashintsha ngesikhathi sabo noMzansi Magic. Manje njengoba kuphela season 8 akaze kwenzeke onyakeni owodwa bebuye kabili. Season 8 uphelile babuya ngoJanuary. Angazi ukuthi kwenzakaleni kodwa kube noshintsho phakathi kwabo noMzansi Magic. Next year January sizobona season 9. Makuphela uthando nesithembu ke kumangena izingane zesithembu. Njengamanje ngoba kuphele useason 8 kwaphela useason 3 kulonyaka ku-2025 sikhuluma ngakho kokubili sikuxube ngoba umndeni owodwa. Abantu be-social media bayathanda ukuqhatha. Yes, lo mndeni weza phambi kwethu indaba zabo ifakwa yibona. Kodwa manje ezinye izinto ezenzakala mhlawumbe ezokuthuthuka eziyamabhizinisi zaziwa yibo ze-personal. Ukuthi-ke abantu ku-social media sebenomoya wokugxeka nomoya wokufaka inhlabathi ephalishini labantu. Ngoba manje why bebuza kuMpilo ukuthi uSibindi akazanga ngani kuyena for imoto. uMpilo nje uyafika la emsebenzini mangibheka and le moto iyaSibindi kuyavela ukuthi u-driven by lo ukhomba ukuthi yena uyapromotha le moto or uyayimaketha, kodwa-ke kuyasetshenziswana. Uma kungabe kuyikhampani e-approach uSibindi bekufanele athi cha. Kazi niyathanda ukuqhatha. Mangilalela nevideo yaMpilo la ichaza khona ngathi kukhona ukuthi lento lo Sibindi ayenzile ubengayenza kuyena. Akekho sure naye ukuthi uSibindi uyithengile imoto noma akayithenganga. Ukuchaza kwakhe angisho ukuthi ku-wrong, kodwa ukuchaza kukaMpilo akuzwakali ukuthi ukhuluma ngobhuti wakhe. Ngoba ethi abantu hayibo. We guys, le beef le esithola kuthando nesithembu siphuma nayo size nayo la ku-social media. Ngoba manje indlela uMpilo achaza ngayo sekungathi naye akazi ukuthi kwenzakalani ngobhuti wakhe. Akekho sure imoto uyithengile akayithenganga uyabo. Ngala umsele kuyabonga ukuthi nanga umpumelelo esenza izinto. Khona-ke eqinisweni masiya ngalento le yamagama atrendayo, amagama akhulumisayo ngenxa ye-TV. Ngokwami ukubuka uSibindi uyamhlula uMseleku ngey'nkulumo, kodwa ngisho ukuthi iy'nkulumo esuke zenzeka around uSibindi zinhle. Ngingathi nje lento ifana nani uma kade kuphela uBig Brother show kuba nayo i-top 5 yama-housemates okushiwo ukuthi balobu betrendile kushiwo ngokuhamba kwesikhathi. Uthola ukuthi mhlawumbe ishow isinenyanga eziwu-3 or 4 iphelile, kodwa kushiwo ukuthi uYanda, uSweet Guluva, u-Ashley, ubani konjukela, ubani uMshini. Ngobani? Abantu basuke bekhuluma ngabo beyinaka izinto abazenzayo. So mase kukhona abantu bathi hayi nanga uSibindi mhlambe kukhona okungadaleka ngaye. Leya moto mawuyibuka vele izohalelwa yilabo bhuti laba abayibiza ngebandla. uSibindi uyayifaka-ke kulabo bantu. Mayelo besishinje bengayibona le moto beyithanda. Uyabo? Manje la ku-social media ngoba hayi ihlombe siyanqaba nalo ligodliwe. Khona omunye udade ozothi mina ngiyazi usisi wami usebenza kuphi imoto siyazi.
Siyazi, siyabona lapha kuThando Nesithembu. kuThando Nesithembu kwiphathi kaBaba Mseleku abafikanga ngey'moto zabo mayeni. Amakhosikazi nje kaMseleku onke. Siyabona ukuthi hayibo, kwenzakalani uyabo, wachaza uMseleku wathi hhayi, khona abanye bathe namhlanje ngalolu suku sifuna ukuthi nithi shwi ngalezi moto zethu. Kuyasetshenzisana. Mase kwenzeka usibindi, ngase ku-wrong ukuthi sikushayele ihlombe ukuthi wathola something ngoba uyakhulumisa. Hayi kodwa-ke lena-ke eyempahla engathi ngaqondanisa empahleni. Hayi, uDirelo akamnikeze, akamfundise, ayihlangani kahle impahla. Wena eqhathanise noma yini eqhathanisekayo noma ingaqhathaniseki. Yekani ukuqhatha iy'ngane, ngizokukhuza lowo moya. Athi siyixoxa lento, sengikhohliwe ukuthi bekuyiclip lela page, lento yokuqhathanisa iy'ngane. Yabo manje sibethi uSibindi akahambanga ngami eyothenga kuMpilo. uMpilo uyafika kodwa la ukuthi-ke singazi ukuthi bengenzeka uMpilo bengayenzani ofe nje bengakwazi asazi. Nathi nibhizi nje futhi nibuza ngisho nento nani ningayazi. Imoto le sponsored nokuthi ithengiwe sekuyabangwa futhi. Hayi cha, thina ngeke-ke guys, yabo into edinga ihlombe solishaya ihlombe ngoba nawe mase kufika kusuyokushayela ihlombe. Yabo lento leyo yokugodla ihlombe yiye ebuye ikumoshele ngoba usungathi unenhliziyo embi. Uchazelani? Usungathi unenhliziyo embi. Yabo ukhona umuntu obuzile ukuthi yazi obuzayo futhi ngendlela e-right ukuze uthole le information onayo. Wena ubona kahle ukuthi okay, abanye bathi hawu ithubeni nje bayabongisaki, bayambongela. Ufuna ukuchaza, yazi uzobuza abanye ngey'lima ngoba nje ufuna ukuthi sazi kahle ukuthi le moto ayithengwanga, unikeziwe kodwa uzohamba ngayo. Uzuchaza umdala uthi mina eyami ngayithenga cash. Akunalutho Sithandwa, akunalutho sweetheart. Kuhle futhi lokho, akunalutho kodwa ungayenzi leyo nto, ungayenzi. Hawu, abanye bayaveza ukuthi mhlawumbe baqualify for, aveza umuntu ukuthi hawu nayi apartment ayitholile. Omunye aveza ukuthi hayibo ngaqualify ukuthenga imoto ethile kuthiwa ngayithatha monthly kanje ngoba phela angeke sibe nama-options afanayo. Usufuna ukuchaza kodwa-ke simbongise kanjani? Ubonga ngoba yithuba delidinga lelo, ubonga lokho. Ukuqhubeka-ke uzofika athi ukuthi uqhubeka kanjani. Hawu guys, ngeke yazi yimbi kanjani lento lena. Kufanele ngisho kukhona othenga imoto yintsha, imoto yalo asishayelele othenga imoto entsha. Usufuna ukusho ukuthi ayibo ngo-2023 nami ngathi hayi uzivele singasazi iy'ngane y'gqoka amajazi. Nami ngo-2021 ngagraduate, ngo-2020 yazi nami sasuke i-COVID. Hayi, asibongele lona, asibongele lo. Yabo, mase uyayenza yakhe ipost kweyakhe account, sikubongele nawe. Uma futhi ubona ngathi ayizutrenda, ucela abantu ukuthi bekusize ukuthi ayi ani ngishare bomzala nishare nayo ipost yami, beyishare omzala beyishare. Nawe usungabona ukuthi uyibhala kanjani ukuze itrend ngoba lento yimbi. Hleze sifuna ukuqhathanisa and abantu abadala. Cabanga umfana na 24, 23, mina nginobanje iminyaka yami leyo ngimdala ngaleyo ndlela. Sengiyafika ngizochaza eyami kodwa ngayithenga cash imoto, ngayilanda and ngeke beze ngiphuce yami kubuze bani. Hayi bye bye.